Sanibonani la ku-One Shop KaMa, nibingelela sifundo. uDSD kanye noDlama KaMaskandi bebephumile namhlanje beyobona umndeni kaSenzo Meyiwa. Uzokhumbula uSenzo Meyiwa bekuwu-goalkeeper we-Orlando Pirates osandlula emhlabeni. Bebephethe-ke izipho kanye nedrosa nje ukuthi beshiye nje okuncane khona lapha kaSenzo Meyiwa. Babe sebejabulela-ke lokho abafike nakho kaSenzo Meyiwa, okufika noDlama KaMaskandi kanye noDSD. uDSD ubesejabulele ukubizwa ngenkosi yamaskandi ekhona lapha kwaMeyiwa. Okusala imibuzo-ke kubantu ukuthi ngabe ngempela useyinkosi yamaskandi. Sacela nje mbukeli wethu, nawe ushiye uvo lwakho ngalolu daba. Siphinde sibonge-ke nokuthi nje benze into enhle uDSD kanye noDlama KaMaskandi. Sicela nje mbukeli wethu ungakhohlwa uku-like-a noku-subscribe-a nokukhomenta ngaphansi ku-comment section. Ngiyabonga.